Ibizwa ngani ma kodwa lento lena? Kodwa-ke ayimbi kakhulu Ayanda. Uyabona mhlawumbe mangabe Kanjani ma? Angiyona mina into engiyicelile lena. Ngicela ubuke nje lento leyo uPholonek nale mkhono enjeni. mhlawumbe mangabe sifaka uyabona leli bhande lami leli ligolide leli olithandayo. Ma. Angeke ngize ngikwazi kuyi manje ngine-stress, ngine-anxiety. Ngizobe inhlekisa mina esikoleni. Vele-ke noma mncane uyajabula manje njengoba sekunjeni. Ayi ukuthi nawe awuzwa. Wazi yonke inkinga yakho. Mina ngakutshela ngumama Mkhize, ngacisha ngashada ngesaka mhlangana. Ayi kulungile indaba yengubo izolungiswa bakwethu. Kodwa naye-ke uMamkhize-ke kuluka cha bandla. Mina ngizoyenzani le ngubo eyikhethini? Hayi. Yona phela ayimbi kakhulu ukuthi uyabona nje la engalweni. Hayi